It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. And this is cutting suga sengithi bamba segiyavala ekseni. Bamba ke segiyavala ngaphambi kokuqala usuku lakho uphuma emsebenzini namhlanje bamba segiyavala. Siqhubeka nenyanga yamadoda uJuly ngikhulume namadoda ekseni. Incwadi Proverbs chapter 29 verse 18. Where there is no vision, people perish. La kungekho khona umbono abantu bayabhubha. Ayikho indoda eyinkinga njengendoda engenawo umbono. Uma uyindoda awubi indoda ukuthi unentshebe noma ufaka ibhlukwe, kodwa uba indoda ngoba uyindoda enombono, eneplan ngokuthi izovuka yenzeni, izokwenzani kulenyanga, izokwenzani kulonyaka. Indoda nendoda kumele ibe nombono ngayo, ibe nombono ngekhaya layo, ibe nombono ngomndeni wayo, ngoba uma umbono ungekho abantu bayabhubha. Yini imbono masikhuluma ngevision? A vision, it's the image that you see of where you are going ungakafiki, isithombe sala oya khona ungakafiki khona. Njengendoda ephilayo yiba nesithombe sento ofuna ukuyifeza, yiba nesithombe sala ofuna ukuya khona ungakafiki khona. Mawuyindoda enomndeni yiba nesithombe sokuthi umndeni wakho ubhekisephi. Mawuyindoda eliding inkampani yiba nesithombe njengendoda ube nevision yokuthi le nkampani ngibhekisephi, ngoba mawuyindoda nje engenayo ivision, engenayo umbono, engazi ukuthi kiwapi, siyakubona kuyi relationship kodwa le relationship yakho ibhekephi. Siyakubona ndoda ushadile kodwa umshado wakho ubhekephi, unaso isithombe sala uyakhona njengendoda. Yakubona ukuthi unenkampani impela yenza kahle inkampani yakho, kodwa ithini ivision yenkampani yakho? Yini ofisile ukuyifeza kusasa? Uyibona ukuphi njengendoda? Mayingekho ivision abantu bayabhubha. Yabona ke uma unendoda kanti ayinawo umbono, ngisho leyo ndoda ikwi relationship ingenayo ivision, ingazi kubhekwephi, yiyo le ndoda ejikele wesifazane iphinde imshaye imhlukumeze ngoba ayinayo ivision ngalo wesifazane ukuthi siyapi thina. Kodwa mawazi ukuthi njengoba nginalo umuntu wesifazane empilweni yami sibhekela, angikwazi ukumphendukela ngimshaye ngoba ngiyabona ukuthi sibhekephi. Ngakho ma umbono ungekho, ivision ingekho, uthola indoda idlwengula, uthola indoda ishaya, uthola indoda ihlukumeza ngoba umbono awukho. Uthola indoda ihamba ibamba ngapha nangapha ibheka zonke izinto ngoba ayinawo umbono. Kodwa mayinombono indoda yazi ukuthi ngifuna ukwenzani, ifika ngesikhathi ekhaya, yenza yonke into ngesikhathi ngendlela efanele ngoba inombono. Kodwa indoda engenambono ukuthi usahleli nomndeni wayo vele kufika abangani makuhanjwe kungazi ukuthi kiwapi ngoba umbono awukho. Ingane zithi sajabulela ukuhlala nayo indoda sekuqhamuka ama phone calls ongawazi siyashare kanjalo ngoba indoda ayinayo ivision ukuthi abantwana babo ibabhekisephi. Where there is no vision, people perish. Indoda engenambono uyibona ukuthi uthi yabuko bekuplani ukuthi siye endaweni ukuthi isiyashintsha siyale ukuthi sashona leqhamuke nabanye kushonwele, ayazi ukuthi yapi, iya nje lapha okuyiwa khona, lapho umoya ophephetha khona iya khona. Kodwa kufuneka mawuyindoda ube nevision, ube nombono, ube nama short term goals, ube nama medium term goals, ube nama long term goals njengendoda, ube nombono. Where there is no vision, people perish. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.